Into ecika ama-South Africans is not ukuthi abantu bokuhamba bala, siyabazi obhuti nosisi bethu base-Afrika, siyazwana nabo, siyabathanda. Into esingayifuni ukugcwala kwabantu aba-undocumented bese uma kwenziwa ama-crimes kuthiwa ama-South Africans kuphela kanti khona abantu abasibambisayo kulawo ma-crimes. Yini into ehlula abantu abalapha phezulu in politics to address leyo nto? Mina ngizokutshela one answer. Ngizokutshela nje into eyodwa bangukuthi kwesinye isikhathi labantu bakhulume kanje. Ulolo ukuthi ukhulume kanjena uma uhlala kumuzi ocomfortable. Une-security, unama-bodyguard, uhlezi u-escortwa kuyindawo la uhamba khona. You are not living on the ground. Ngeke ukhulume kanjena Julius Malema, ngeke ukhulume kanje President Thabo Mbeki uma kuthiwa uhlala elokishini. Ubuka ilokishi lakho lishintsha selifana njenge Little Lagos, Little Malawi, Little Mozambique. Angeke uzukuthande lokho.